podcast, radio and stuff. Njengenjwayelo olukhulu usuku la podcast radio and stuff. Very excited today. You know what I love about podcast radio and stuff is that we talk radio and sometimes we talk to legends, but also sometimes we talk to the future of radio. And today we are sitting with the future of radio. Before we tell you who we have today, let me welcome you. I'm Tebeko Khuluse. Please remember to subscribe, share, like, join as a member. I'm never alone. I'm with my good friend there. I thought you were saying we are with a legend for a moment there. That's what I thought. We are with the legend in the making. Yeah. What qualifies one to be a legend? It's subjective. It depends. When khona umuntu ongathi uyi-legend mina ngithi hayi akenzanga okukhulu okuningi ngokwanele ukuthi usengaqualify kuba i-legend. It's not only years. Amagalela akho adala ukuthi usungaba i-legend. I get you. Yes. Welcome. Thank you so much for watching. Yeah, so Ntokozo, I'm very excited today because like I said, sihleli ne-future yomsakazo. Sihleli nabantu mangabe sebephumile laba basemsakazweni bana basazoba semsakazweni for many years. Sihleli with someone who's not only a radio presenter, he's a DJ, he's an actor, he's an entertainer all round. Sir. Umfana womsindo, ihluphist. In the his in Ikranmo put Sishapona. I know ngicela ukubingelela kakhulu ngibingelela kakhulu to the viewers of iRadio podcast and stuff. Obingelela usiphoka uhlaka luthula uMadla nizobaza kudambela umshiba kana nophuma shiba donda umavile enkomeni abanye bevile ebantwini ababazi kangcono bathi uJekyll Junior ngesilungu ujakela somncane ngesiZulu. Mfana uyaduma khono maningi fihla phela lo wakho ngoba bamthanda njengo Cash Send. Ngithi uNtokozo uzoshaya ikhwela. No, mina I'm still wowed ukuthi nangu sikiya ngengoma still nayo la. Angagijima lapha kusikiya ngengoma. Yeah, no, but I think Lea party to me is very important because I think you'll remember when I was crowned as a rising star. Yes. Programs manager yethu lapha eKagasi FM uAnda Melansi washo wathi if there's one thing that stood out as usiphokohlela uthuli eyakubeka futhi ezingeni lokuthi uzibeke emathubeni ukuthi lo competition uthatha ugijime nayo was the fact that njalo maungena, whether you're being interviewed by Intatheli, you're being interviewed by one of our presenters, uhlezi uyithakazela, and nice. It's something very unique and authentic. Nice. Yeah. Nice. Yes. Lovely. One thing that you have is energy. Energy. Why? Hey, bangikhipha ama-battery ke kodwa manje bathi December ja angihambi namasha ku 2026. Usho ukuthini? Abangikhiphile ama-battery bathe siphokuhle December wonke from the first day of inyanga up until umhla ka31. We don't recall a day like esake sizakhona kuthiwa ulele. If you're not working, you are everywhere. You are supporting amajita kamanye our DJ, yes. You're out and about. So yeah, basho bathi no man, but uJanuary ukurest but so uyawela nakuona futhi uJanuary ke manje yabo siqhubeka naye sihamba naye. Yeah, not bro, you have a lot of energy. It's always so a pleasure to listen to you. And thank you. Funny enough, you and I met the other day. Yeah. A mall. Sure. And wawungekho right. Yeah. Kodwa umuntu mawe kulalela ekhaya because I listened on the day. Yes. Yabona kodwa umuntu mangabe kulalela ekhaya. Wayakhela uzungu la. Ngifuna ukuzwa phela ukuthi uyezwakala yini umuntu ukuthi uyagula. Sure. The same energy that you have with UMK Music, you kept that energy. How difficult is that to maintain the energy ngaka? Ake ngithi nje mfethu okokuqala if emhlabeni wenza mfethu into oyithandayo. There isn't even one day where you can go on and on without even having to suffer from that. Lonto uyiphila ngayo breakfast yakho, isapha, ilunch, even on your darkest of days. Into ekubuyisa empilweni is you remembering ukuthi lento wayenzelani. Sure. So abantu abaningi bayalahleka mfethu at some point empilweni zabo, even in their careers, because wenza into ongayithandi. So mina ngathanda mfethu lento from growing up back in the early days of Alex and the Morning Crew. Ngangine energy way before I was even on air. Ngangine energy ngiyilalele, but maybe presenter nami ngipresente
and growing up ngakhule ngine asthma kakhulu, but ngange ngisakaze noma athi isifuba siyawiza yabathi uma Siphokohle phela phuza treatment bese uyaresta, but ngangenasikhathi. So even on that day I was really not okay. Ngangifa vethi izinyo to a point where ngadumba like one side of umhlathi. Yeah. Ngiqeda lapho ku operator, and then umphathi angitext that time, man, are you going to be able to work today? Ngithi mina no, ukhuluma nje sengivele sengisemall sengizospana. Mangifika uMK asikhulumie kakhulu naye, we just look at each other siyahleka, athi ndoda usho ngithi asigibele la asambe nayo lento. Ama singena bethi nami ngezwe. I think it was on that day when I realized ukuthi ngempela there's no going back from here. I think into yongivimba manje vethi ngempela la siyophumula khona. Futhi nakhona nje kuyofanele ingabi khona icondenser ngoba mayikhona nabalele bayovuka. Yeah, no, that's amazing. Sure. But you Guyona le energy, you have the same energy when someone meets you as well. Whenever I meet you in person, you are energetic. Even when I see you being used, guma activations, Sure. my event where you are busy on stage with the microphone, very vibrant. I'd do anything to have that energy on stage. King. No, because yazi ensukwini nje khona umunye umjida on I was on TikTok. So ke ngifunda ama comments kune night veggie lethe besishaya lapha Engine Garage eMlazi. Then this guy says there is no way, I'm pretty sure this guy does drugs. Yabo. Lawo ma comment ethi ngiyawathanda because if ukuthuleka it means nami I won't be satisfied with this energy. Let the world shake. Abantu abakhulume kubonakala ukuthi ngempela lo muntu uyagijima. So le comment mangiyifunda ngiyabuka under yona mhlambe inama likes. I think there was a plus minus 20 likes. And then namanye awu4 alandela asho ukuthi no, we agree with you. And then ngasho ngathi okay yabona ke manje sekuyabonakala. But like I said bethi ukuthi emhlabeni mawenza into oyithandayo alukho nolodwa usuku ophumula ngalo. Definitely. Each and every single day you're just as good as your last appearance. So if you can't take it from there and do something bigger the following day, then it simply means ukuthi kwicraft yakho khona into eshodayo because awukwazi ukuba ku line njalo. Asithi namhlanje ngidansile for 20 minutes kusasa kubi i-hour. Yeah. To show ukuthi uSiphokohle nalento ayenzayo bayaphambili. Yeah. Yeah. So we're in the beginning of the year Sure. now. It's a new year, a new season. We just came out of a festive season, and obviously in radio stations, Nitola Matuba. Sure. What were you busy with within the radio station in the festive season? How was it? Yo, kakas, lina 20 impela this year. Ngilishiya ngeminyaka u4. But liyangigijimisa. Yeah. Gijiswa ingane. Ayigijimisa intwana straight. But I love how other party always see me as the future of the radio station, you know. And I also love the fact ukuthi abakufihli you're going to meet Mr. Alex Mthiane maybe ma corridors asemsebenzini akutshene futhi this one time he cracked the joke wathi umkhovu yabo. Then ngiyamuza ukuthi nomphathi umkhovu kanjani wathi ayiphula umkhovu umuntu omthuma gijima yabo. Sahleka. And then the producer of the show uSiphelele Nzuza then set me down this other day washo wathi yazi indaba umphathi kade esho ukuthi umkhovu wathi hey bra, your energy lo muntu uyamazi ukuthi uphila nge-energy yomuntu. Sure. You need to deliver and into ebaluleke kakhulu you need to be on the ground kakhulu. Into eshaya esingayinaki, we don't want to be visible to labantu laba esiphila ngabo, you know. We always want to be behind the mic, but mase kufika isikhathi sokuthi ke ake ngikuboneke ukuthi ke usicelo mhlawumbe wasemlazi ubani ilana ngizothi uSiphokohle khona akasabonakala uSiphokohle useyacasha. So I think mina into engiyithanda kakhulu igagasi elingiphakamise kuyona kule festival siphuma kuyona ku December nje wonke bangikhiphe kakhulu, and I realized ukuthi yeah no, there's actually a lot of Siphokoshes out there as well. Abantu abakutshena ukuthi bro, I want to be like you one day. Ngiyafisa nami ukuthola leli thuba. Mina ngiyakuthanda ukudansa. That's one thing about me. So makudansa ngikhona. So they gave me that, and also I was shocked MK when he gave me a call because ngeke ngahlusha na iphone futhi for quite some time. And then MK angifona lathi bro, did you see line up? Your festive ukuthi nasithini? Athi we actually doing a block part.
na block party yeah siyayiqala la siyosiva lo ngomhla kathizeni hey man you begged me Jeff this is like 4 weeks straight up so I'm not used to Monday to Saturday but I was working Monday to Saturday and actually thought bebezothatha party Friday because umsinde take over na Saturday sicela ukufaka omunye kwathiwa no you're going to run a block party then Friday you're going to come back nenza umsindo take over which was a bit of a challenge because now a block party is all about music siya dance afethu we vibe and then obviously kumsindo take over ama segments maningi so we had to channel that ukuthi masiphuma ku block party ndoda kusasa singena kumsindo take over ayisayishaya mfethu nga realize ukuthi yeah no you know I never thought I was ready for 6 to 6 but I think after a block party that's when I actually said ukuthi yeah no uNkulunkulu sesithembene okunye sesikubeka kuyena manje noma ngabe iliphi ithuba but from activations at Beach Fest kwaze kwafika kuma summer sessions iBeach Fest yona ngifuna nokuyibala to standing in sibambela uMr Alex Mthiyane indaba 6 to 8 and then ngesaqhubeka neshow yethu ake ngithi nje angazi ngibe no December ngoba no Christmas I went home ngabona ukuthi ngizogejana nomzali ke manje so I missed it ukuthi nabamba indaba inayenza nesex indaba no indaba no I missed it angizange ngizwe so yeah no but indaba was on the Gagasi FM app oh okay yeah no it was on the app simahluphi impela but sicela ukushiya kwindoda ya 30 years indaba ye sex indaba no you are old enough to be able to run it asazi but no for now no you are above 18 yeah but you can be above dogozo but manje I think about it ukuthi sipho hladu dance zona namhlanje usuzosixoxela ngocansi ichaza semakamera ndoda kanti ithini into yabo so but into engijabulisa kakhulu that the station used to do ukuthi noma ngathiwa we were doing all these shows but they were also still keeping in touch with us ukuthi niyakhopha ni grand nimnandi kuyasebenzeka yini hayi lento ukuthi just because we holiday clock abaphathi nabo banayi right ukuthi bathi no ngise holiday now you know they were keeping in touch ungamfonela umphathi ebusuku ngo8 thola ukuthi unomndeni naye asho ukuthi no into kanje soyilungisa kanje na kanje so the support was there and a big shout out to leadership here Tarek and as a whole of Gagasi FM and then a big shout out to the entire team from team Mega Digital ama producers music compilers onje ngasibahlupha besemakhaya yeah but sayibamba nje impela sayibamba sagijimana njengoba sasikuJanuary ke manje asazi ukuthi ke maqala ke leso sikhathi esishubile ukuthi ke wesekuthiwa njengoba ngisho ukuthi sesikushelela kuNkulunkulu nasezandleni zabo abaphathi ngiyakwazi uyapha ungabi novalo kakhulu susuvale entanyeni now the block party that you were doing now you got to do 6 days straight let's put money aside how did it benefit you as a presenter you know being exposed to more shows okay okokuqala ake ngithi kwakuyithuba elikhulu kakhulu because ukhumbula ukuthi singena la esikhaleni se legend which is Mr Alex Mthiyane already vele le time slot inabalandeli bayo you before we even post on social media from the time senza I promo no MK when it was aired wawuzwa from mhlawumbe uthola ukuthi angifuna ukudrive namhlanje I'm on a request uzodrive ethi ngiyeza ukuthi abafana bomsindo next week you know which goes to show ukuthi lesikhathi lesinabantu baso 6 to 8 isikhathi lesanomba mina I love nighttime radio I don't want to lie because lapho you are ensuring ukuthi one whoever is on the road who's traveling mhlawumbe ukhathele this person had a long day you are keeping them awake uyikhofula sebusuku lapho so ithuba lokuqala lele salithola elosibili ke likhulu kakhulu kunama legends sizeni I reach out to us mina no MK asho ukuthi we listen to the show because of Mr Alex but ngiyathuka mase ngivula sengizwanini bafana no you guys are doing very well lawo magama mfethu they mean a lot kuthina mfethu ukudlula ngisho imali esingayithola because uma eqhamuka kumuntu who's been doing this thing ukuthi amaqhawe radio podcast and stuff aphakamisa izandla athi bafana bomsindo siyanibona siyanivuma futhi siyanibingelela lana ikhona it means a lot to us asino imkhaya into esijabulisa njengokunconywa because masingawathole lawo magama kuyaswarisha kakhulu ukuthi what are we not doing right sure yabo so siyazama ukuyibamba all in all nemali ke mfethu hayi nayo mfethu
Yeah bethi yeah kona nayo ke mfethu angifuni ukuqamba manga bethi hayi ibe inhle kakhulu yeah no iqiniso basi isingenile vele mhla 25 nje phela bu yawase record uyizolo okay the future is too bright sure no but I besibambile bethu we had fun kukho konke nje mfethu like I said ukuthi isupport yabaphathi sisabancane and asifuna ukuyiphatha thina siyo sofika isikhathi la nathi siyoba nezinto zethu siyoyiphatha but for now though we are still under leadership and ngeke basifake ehlathini so whatever it is abasigayida kuyona siyake sizama ukuthi sinamathele singaphuma endleleni get you yeah. You mentioned earlier ukuthi Mr Mthiyani wakubiza ngomkhovu sure and wakuchazela usiphelele ukuthi kusho ukuthini lokho and masikhuluma iqiniso siyakubona kuma activations eGagasi with a lot of energy leyo kade waze khuluma ngayo kuma video everywhere eGagasi la likhona ukhona Why is that important? Why is it important for umuntu omsakazi osemncane ukuthi azenze abe available uma ngabe imanagement emdinga? I think noma ngathiwa mfethu we artists do DJ like I said ukuthi even if ngathola ukuthi I'm not booked endaweni but ngiyakwazi ukuthi for example ngihamba nomngane amuzwelo la who's a DJ sure ngiyakwazi ukuthi uzwelo mangiphuma emsebenzini mhlambe ngo1 entatha ngidrive ngiyala edlala khona la resident yakhona it's very important to immerse yourself with a brand ikakhulukazi uma ukuthi vele on the streets igama seliphumile ukuthi kunentwana eshisa kanje but once waqala wahlala wanethezeka leyo nto leyo ikubuyisela emuva because ulina back awubusafuna ukuthi uye phambili so amagama ngiyayengathanda ukuthi igcine kuwona but nalabantu abakhulumayo ngibabona whether mina ngikwazi ukufika ngisho noma kuthiwa kudayiswa amakabishi mfethu mangifike kodwa kunengoma ngizobona ukuthi ngimisa kanjani ikabishi mali u25 rand ngizosho ukuthi lu25 rand then I will dance sure. Because labo bantu bethu also bakubooka uthola ukuthi akazi nokuthi ukubookelani but it's kuwena kufanele ubongele lo thuba lokuthi at least khona umuntu ongicabangile so mina ukwazi ukungicabanga I will forever make sure ukuthi I'm there whether ngathiwa mfethu ikuphi the fact that you thought of usiphokuhle luthuli wathi ngiyamdinga namhla mina angaku event bethu I've never been so confused athawo lento leyo kuphuma kakhulu uqhakambisa ukuthi okay I'm a radio guy I'm also on TV isiqala kuba inkinga manje because now I'm invited to a kids party yabo angithi kuzalo I play a role of intwana sure okay. Then I get this DM on Instagram from Lusisilo achazeke ingane yami iyakuthanda ejwayele ukubona it would be nice for you to come uzonandisa ngidide okay ina ngakho ingane hawu ingane ina 10 awu hey ngizonandisa ngizokwenzani kahle kahle yabo ayikuthiwa just be there engahlala kacaca ngithenge costume Spider-Man mhlawumbe ngifike ngidansa kwa Spider-Man ube clown yabo ngabona ukuthi okay siphokuhle hayi yonke indawo uyafita but like I said ukuthi I always appreciate umuntu ozothi mfethu ngicabange wena kulento and mina nguphuma si I always want to be there sometimes I just want to go there and listen to umculo omnandi mfethu uma endaweni zokuncebeleka but ngizohlala ngihlangana nomuntu othi mfethu ngihlangana nawe izolo ngihlangana nawe izolo endaweni ethile that's what I want because ku social media ngikho mandla kakhulu for my very own reasons social media nje I've never been a fan of it ever since ngikhula but because ngasho ngathi Siphokuhle because social media ukhonzile kakhulu and uyazi ukuthi kule industry kuyona udinga social media what are you going to do to make sure ukuthi brand yakho ayilali so I always got to be there wow so uma ukuthi wena uya ku TikTok uyoposta ukuthi ngomhlaka thizeni uzobula mina uzongifica khona ngikutshela sengikhona ukuthi I'm there khona sure but even if I meet you mhlambe endaweni kodwa uzobukhona ngizokuthiwa kune event ethile eGagasi ngiyakutshela ngizobe ngikhona and akwenzeki ngingabi khona so kubaleka kakhulu mfethu because nabantu bagcina abantu mhlambe beyindawo bagcina bebona ukuthi actually lo mjito unayi influence unabantu bakhe njalo sesinake ukuthi makhona usiphokuhle kukhona abantu abathile mengekho futhi ababi khona angisho ukuthi abantu abangabi khona sicela niye endaweni bafethu ni support but uma ngikhona ngiyazi ukuthi kunabantu engimova nabo it's beautiful because labo bantu laba bayakholelwa kwena and bayithambo lakho noma uphelelwa amandla ibona abakubamba endleleni yeah we've spoken about radio
And we'd love to know ukuthi yini influenceile ngeupbringing yakho ukuthi uzugcina uthanda radio kangaka. So ukhulele ePortshepstone. Yeah. Talk to us about your upbringing. Okay, so firstly I grew up endaweni ekuthiwa iSemelville, South Coast, which is a small suburb area. Okay. And then ngahlala kancane kagogo eMthwalume. So into eyangishaya, I think growing up uyabona lento bethu yokungazethembi because manje ngimfishane, I'm really short, but back then I was really short. Yabo. Kwakuwesi kunalokho yabo. So mawufika cause ngikhuliswe isingle parent and uma sonke ubesinika isikhathi sanele zingane sikhule sibathathe ekhaya. My late brother uSpha angikhulanga naye because mina I think by the time ngiqala isikole amehle sevuleka wayesesebenza eThekwini, so ngasala with ubhuti wami omunye uSiphumende nosisi wami uNoze, and I'm the last born ekhaya. So we already lalina lento yokuthi namhlanje ngifocusa kuwena Sipho, kuhle impilo yakho imi kanjani, esikoleni ikhamba kanjani. But ngangakwazi ukukhuluma mina. Surprisingly enough ngangaye nomuntu othanda ukukhuluma njengoba sengikwazi ukukhuluma manje. But angazi uthando lo Alexander Morning Crew ukuthi ngalithatha because ekhaya kukhulwe kulalelwa the other radio station. But kwakubangwa because nami ngifuna ukuvula iGagas. And I was in primary at that time. Then I realized ukuthi every time mangilaleli Alexander Morning Crew njalo mangiphume emotweni sengiyesikoleni khona iconfidence engiba nayo. Ngajwayela ama pranks ukuthi noma ungigcola ngisenandaba ngisakunaka. Uyabo zonke lezo zinto. So it way before it became my sanity, it was therapy. Kwaqala kwa therapy ukuthi mfethu zibuke ukuthi nje futhi ayikho into ongayenza. And Alex at that time ungcono manje, I think manje seya ngokukhula futhi lento ukuthi manje useyakwazi. Back then he had no filter. It was that lento izwayo kwakuyiyona yabo. So ngakhula lapho ke bethi ngayithanda radio. At some point I fell in love with sports commentating. Ngaqala nga realize ukuthi okay ngiyakwazi ukukhuluma because esikoleni kwi arts and culture kwathiwa linganisela umuntu obukela kuyena. And I don't think I have to say this ukuthi ubani ngamlinganisa. It is a role model which is Mr. Mtiyani. Okay. Yabo. I don't know how I pulled it off, but it actually goes way back. Yeah. Sure. So namhlanje it's going to be this, and now we are joined by Usana Lesanamshang. Yaqala lapho mfethu, and then I would mimic him each and every single day. Yabona audit like gcina liqhaye ukuthi kwenzakalani ngalo. And then I started downloading songs ngizixhome ku-aux emotweni mayiphele ngoma, then I would start linking. Wow. But I had no idea at that time whatsoever. Kodwa esikhathini sengiyilalela iradio ngiloke ngifola in love with iGagas FM as well as ama other shows aqhamuka sengilalela kakhulu. Ngaqala nga-understand ukuthi iradio isebenza kanjani. And then uma wangitshela into yodwa ukuthi italent lakho ungaziphilisa ngalo, but uma ufuna likwenzele something zama ngamandla akho ukuthi ufake uNkulunkulu nesikole. So that's when I said, I need to try and get isikole esizongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubekele phambili nale uthando enginalo for lento ngoba angiyazi ngiqala from scratch but ngifuna ukuyazi. And then I had the privilege of meeting uVusile Twalo, the legend. Yeah. And then I studied at Twalo Broadcasting Academy. After ngiqede eGoli National School of the Arts, I went to LBA. Ngagrade khona. Funny enough, sasiba 5 class, and I think 5 or 6 at that time. Then he said to me, "You wanna do radio? Yeah. Are you sure you wanna do radio?" So now, yeah, I'm sure. Then why can't I see it in you? Before you walk into that class, you gotta wear that you wanna do radio. Otherwise, you're not gonna walk into that class. Ngabona ukuthi sekukusaba ke manje ukuthi okay seyiyenzeka ke lento manje. Seyiyenzeka ngempela. Ayingahamba naye ngathi no yazini Sipho akusekho ukubuyela emuva manje. Kini sebekunikela amathuluzi ufundile waqeda sekukuwena manje ukuthi wenze njani. And then ngaqala lapho ke ngaloke ngiya eGagas. I think babesake emhlanga at that time. But ayinqoba bakurecognize and angikaze ngize ngiyikhulume lento with them. Ukuthi I used to live my demos there. But abangirecognize. And angikaze ngize ngisho at all. I was waiting for this opportunity to say ukuthi actually nganokha kule icaba. Couple of times, you know. Ofike kwanike ba madam. No, I'm saying share reception. Sometimes I would call them basho ukuthi
emailer wenze kanje na kanje, but mina ke ngiyayazi indaba yama email and how busy and hectic izinto zingaba khona ozingenzeka ngayo station. So I was like, you need to travel from Port Shepstone, you need to go to Durban. So that kuzobonakala ukuthi lento uyayifuna. Ngifike bethi ngama nobhuti wami lo owadlula emhlabeni uSiphamandla athi ayazi intwana asiqale le station le asishile le station siqale kuyona sidlule khona lesengathi siyelo emogudla ngasemhlanga nakhona futhi sifike sishiya khona lapho ke I was working a call center ke laba bala ngaphansi kumina. Oh, okay. Ngicabanga ipain yokubuka into oyithanda ukuthi naye but fanele ushaya uthuye phezulu. You can call them by name. Oh, I can. Yeah, awukho kwigagasi. Oh, okay. Also just for Brenda. No, I can. all by name. This is ECR, ne? Sure. Oh, yeah, ECR, okay. yeah. Yes. So ECR ngisebenza phezulu bona bangaphansi. Yes. Njalo uma ngiya e-call center bengisebenza outworks. Oh, okay. Njalo uma ngiya e-call center ngishalo wathu yazivele zehla inyembezi. It's yeah, no. This is not what I want to do. So uzokwenza njani Siphokuhle because manje isikhathi siyahamba and nawe awubuyele emuva uyaphambili. Hayi ngavele ngayidela bethi ngayeka ukusebenza e-outworks. Ngaqhubeka mfethu I decided to sharpen my craft. Ngaqhubeka futhi ngahlala with uMr Letswalo. Sesihleli manje ke kanje nanje. So uthuna ke manje. Usiyangicobelela ke manje ngolwazi lakhe as umuntu a legend of radio. Legend, you know, a renowned radio legend. Yeah. Aymalokho bethu ngezwe ngeRising Star. Kwakungathi mfethu angazi ngiyayichaza ngithini lento. Uyabona mawuvuka uphupha ebese mawuvuka uthi hayibo bengiphupha uphinde ulale. Then you realize ukuthi lephupho nalo belikuphoza ngesikhathi uvuka bese liyaqhubeka. Ngathi leli thuba leli meke wangalithatha wasebenzisa zonke lezi zinto sowuzamile kuyo yonke leminyaka wangalithatha leli thuba ngokuphindula ulithole. That's what I told myself. And when I got that call ukuthi I made it to the top 5 already ngisengazi ukuthi sengiwinile. Wow. Ngazitshela that day ukuthi it can't be ukuthi from abantu abangaka because Rising Star yokuqala it was hectic. Yeah. It was hectic. Sasike sihlale sonke eclassini uze kuthiwa yeah no so manje sokwenze njani athi omunye hayi mina ngiyisende kanje idemo yami sitshenani but ngangena mina ku top 5. Wow. Ngathi whatever happens from there already ngiyakholela ukuthi sengiwinile. Yeah. The fact that bahlale phansi baqoba bathi cha lo siyamfaka. Yeah. There's something abayibona kumina. I think from there the rest is history. Wow. Yeah. I want to share a story with you guys about I'm just moved by what you are saying. Yeah. When you worked at that call center and there was ECR at the bottom. Sure. And you were in tears. You see, when you love something and you really it's really what you want to do. Sure. And it's not happening. Kuba nama detours enzakala. Before I went on radio ngisakaze. I once got a job to be a security. Sure. Here at Princess Makoko Stadium. So it was not going to be a full-time job. It was a once-off job. Yeah. One day kwakuzodlala amaZulu neLamontville Golden Arrows. So ngase ngibekwa esangweni. Sure. Ukuthi imina odlulisa abantu. Yeah. So abantu abathile bapaka ngala, abathile bapaka ngala. And I remember very well. He didn't know me. I was just a guy who loved radio. Ngipakisa uSandile Mchuni was with Gagasi FM ezobukela leyo match. Sure. And I feel like saying Puti, this is not me. You see that security you see. And then mangiqeda noSandile Mchuni ngando miyamazini kwangena umfundisi uPV Zulu woKhosi FM. I'm like again kanti why mina ngibekwe. You see. So I know exactly that feeling. Yeah, it's a crazy feeling. It's a crazy feeling. Yeah. And kwesinye isikhathi sengathi ungayidweba phansi abantu bayibone nongakwazi ukuza abone ukuthi ukhuluma ngani. Yeah. Because vele bengathi uyahlanya sometimes. Mina bengize ngikhulume ngedwa. Yabo mina anganganqena ukuthi esikoleni out of nowhere nakhona call center futhi. Kwathi kuthola bayadiala ngivele ngiyibeke phansi kwanama headset ngwaqoke manje ngathi ngisemsakazweni. Then ngivele ngibroadcast from nowhere.
Ama headset lawa okufonela ama customer. I would just go. Wow. I even invented my own radio, ekuthiwa iDear Radio at that time. Ngenzela ukuthi cha mfethu ngoba manje awukakangeni ngala. Kwesinye isikhathi ungizwe ngithi it's Gagasi FM ingene le call. Yeah, Jack. How are you doing? I'm good. Are you good? Yeah, but you interrupting me. You know, I'm on top of something. Yasakaza la. Then it's me dami ngihlalisa phansi yasho ukuthi siphokuhle but East Coast, do you understand ukuthi Naila? Yeah. Yabo. What's stopping you from going there? But I think khona futhi into eyayingibamba because ngangilizwa leli thuba ukuthi liyeza. Indlela okusebenza ngayo ngabona ukuthi manje sengizosangana straight. Akukwazi ukuthi each and every single day mangivuka mina ngifuna ukusakaza. Ngiwe lunchini ngihlala ngedwa abantu bayadla abanye babe ngisabaka. Uthi lokho da engathi yabo uphazamiseka. Yeah, that's what passion does. Yabo. Yeah. Why not community radio? I started there actually. Oh, okay. Yeah, I started there because ngesikhathi ngiqede eGoli eNational School of the Arts ngabuya ngeza ekhaya ngangigula kakhulu keGoli. I don't know whether it's because I was far from home or kwenzakalani but lathi already know awukwazi ukuthi ungahlala eGoli. So when you're done studying buyele ekhaya. Then I worked at Radio Sunny South. Oh, okay. Wow. I worked at Radio Sunny South ngaqashwa as a news reporter. Okay. Yeah. I was doing news actually. Ngaqala ngeindaba ngenza indaba kwi breakfast show kaMthwane. Okay. Qala lapho ke nakhona ke it was a huge thing because I'm like it's community but nakhona banginika 6 to 6 banginika breakfast ukuthi ngizokwenza indaba. Yeah. Hayi kwaya ke izinto za South ke nakhona just like the name of the radio station Radio Sunny South. The irony. Zaya South izinto but I've got mad love for everyone engangisebenza naye. Yeah. I've got mad respect for everyone. Then ke izinto masesingekho grand that's when I started being here eThekwini kakhulu ngangisuke ekhaya ngigibele njalo ekseni kwesinye isikhathi ngilwayilwayize emhlanga ngidlule eVuma FM angazi ukuthi ngiyokwenzani but nakhona ukubona i-radio station nje kwakusho lukhulu kwakungathi nje feeling. Yeah, the feeling yabo esakudlula even naso Khosini FM when you see that SABC sign it's a huge thing useteksini angikhulume ke mawudlule khona uBhamon uzolibona iGagasi kuthi babodwa bamesayidini babodwa uyibuke from checkers udlela ivoice roll lapho 25 rand wakho ukugcina uthi uNkulunkulu wami One day. cela ukudla ngibe namandla ngihambe ngiyongena lapha ngibaqonde yabo but into eshayayo I think once again ngizovumelana nawe Ntokozo uvalo. Yeah. Uvalo liyashayana uba nalento ukuthi I don't think I'm good enough for these people. Ukuthi yini lesuke ikwenza ukuthi uzingabaze nawe uyazi. Yeah. Because lento uyazi ukuthi uyayiphila. Yeah. Yeah, that's funny enough. You khuluma ngalento on Friday, this past Friday, I drove past the SABC. Sure. Between the SABC and UNISA. And I was thinking of that exact same thing. In that moment when I was driving, I was like, I remember when I was growing up with Mangzo Lula SABC, the feeling that I would get. Like, it's something that you can't explain to someone on Exactly. radio. Exactly. The feeling engangithola. And I was asking myself, where's that feeling now? It wasn't there. Yeah. Like literally, it just was not there for me. I suppose because of age and realizing, okay, where I am, it's not gonna happen. Yeah. So that dream, it's like, okay, ngeke senzeka. But I thought about it this past Friday. So you It's a deep feeling. Yeah, it is. And it's something ongekwazi ukuchazela omunye umuntu. Awukwazi but ke mina enkulu kakhulu feeling yami eyadala ukuthi ngimbonga uNkulunkulu namhlanje futhi ngisambonga ukuthi the same guy who was explaining to us ukuthi ngenelwa kanjani Rising Star uyena umuntu esengisebenza naye which is MK Music. Oh wow. Wow. Now, speaking about MK Music, ever since mina ngikwazile from the corridors of Gagasi, so Sure. you'll correct me if I'm incorrect. You have always been paired with MK Music. It's always been isho niyenza Sure. nobabili. Even when we are kuma activation hlezi nginibona nini nobabili yabona isinalento engazi ukuthi na negotiator nobabili understand that Usewazi nokudansa futhi you know just like the team eyenza i-drive yenu uspectacular no names wherever they are together. Yes. You know how did this thing come about? Okay, kokuqala sino MK we are two different people. Yeah. We are two different people. Saziwa njengamahluphist. But ihluphist elikhulu me. Right. Because MK one so okay sensitive so two
but yena esidini uthisha. I'm aware, yes. Mina enye profession yami is acting. Yeah. Uyabona ke lapho ukuthi ke masingakhulumi nge-radio uma nje sithi siya catch up as friends. Mfowethu bekunjani emsebenzini? Yeah. Hey namhlanje ke bengishutha nononka besishutha ke la ama awards. Hey Mpele wena bekunjani? Hey uzo Mr Mpele uthi yabona ke la. Yabo ngiyamaka nami kube ile nto kube ile yonto but I think as no MK into sa decide ukuyenza from the very first day we started working together. We decided ukuthi we're going to remain as uSiphokuhle as uMK. But into ezosunite mfethu ilento vele sihlanganisile. Okunye nokunye sekungaba kuthina khona ukuthi nibe i-radio show kodwa ningahlali ndawonye ningazwani. Uthola ukuthi nje iphelela e-studio. When we done broadcasting show ngiyekhaya nawe uyekhaya. Thina yaqala kancane ukuthi mhlambe after i-show athi mfethu awufuna ukuthi siqhwila i-KFC simashe siyobamba ibite masibuya mfethu aze nginamathikiti e-movie. Sayiqala kanjalo. And then saqala sihamba ama-event egaga sendawonye futhi noma ngathiwa we don't even OB there or anything but asho ukuthi there are tickets asambe siyobona whether it's gospel askate wonke beswahamba yeah so sayibamba lapho but also I think kuba nabazali bethu abakhulekayo nalokho kunamandla kakhulu our parents pray a lot ukuthi lento esinayo lento esisamile ukuyakho ukuthi ingapheli because incane into exabanisayo we've seen ama-duos amaningi even ku-music air separate ways sekungena imali manje sekubangwa lokho so we laid it out at first hand ukuthi mfethu if sizoxabana manje so babili we're going to lose everything akusizi asama ukuthi sibambe la asingazwani khona asihlale phansi and asikaze sketchane funny enough ever since ngisebenze no MK I think unyaka wesithathu but there isn't even a single day la ngathi khona asala la singakhulumisana la sino MK still gonna happen. I pray ukuthi ngenze kodwa ke ngoba impilo ngeke siyiconfirm but akaze kuzokwenzeka. I'm telling you as a senior man every relationship needs to go through a test. It has to. Ikhona yona test you don't know when it's gonna come but it will come. Ikhona yona. Talk to us. Angithanda ukulala mina yakuthanda ukulala MK. Okay. Yabona manje kwesinye isikhathi ngiyangithanda ukuthi mfethu la kuzobe khona sibanibana sambe sibafana bomsini athi no. Uno wakhe ufuna ukuphumula ufuna ukuphumula yena uno wakhe akwazi ukuthi ugibele uthi awufuni no nje straight no but he holds you in high regard because I remember I'm not sure if you remember when we had MK here. Sure. I'm sure you watched that episode. I watched it. Beautiful stuff. One of the things that he said about you is just that I didn't think we were going to talk about it but he said you are a firecracker if I'm not mistaken. What did he mean by that? So in Yona, after I won the Rising Star, he said to me, Spokuhle, it's funny because when I got there, utula nababonke lama contestant amanye, I didn't see you coming. That's what he said. Even from the time of Chacha, uti, you literally popped out of nowhere. Wawutula, wawungakhulumi, then immediately when you won, waphuma kuleli sheli leli kade ubhace kulona. How do you do it? Ngathi mina ijwayele le nto kwenzeka. Into uma ngiyifuna, ngiyathula ngiyeke izikhulumele yona so wathuswa ilokho ukuthi lo mjida usukele emuva ngoba mhlambe bele emuva egcineni wasuka vele wavumbuka nje next thing sekuwine yena uyabo kanjani ngamtshela ngathi I think it's how I maneuver. I choose not to speak kakhulu uma kukhona into engiyenzayo njengamanje khona into engiphezukwayo and abantu abaningi kade bengibuza ngayo but anginazi impendulo zayo sure but when the time comes ngiyobonakala so methi ngiyifaka cracker ungichaza ukuthi mhlambe ngucricket oqhuma ungalindele kunjalo nje impilo yami njalo ngizokushoka each and every single day. That's who I am. Ngalesikhathi utshethu usungiconfirmile kusasa ingwe seyishintshela amabala amanye asephephuli aseklaza. And you get booked as a combo kakhulu so njwayela ukubhukwa nje kuthiwa ayisifuna nobabili akakhulu lapha phela we come in twos njengamasokisi. Lovely. Lovely. No, enough about MK now. In all honesty, MK is a really nice guy. Major respect for my bro. Yeah, really nice guy. I think he sent me a message maybe last week. Didn't tell you about it. Last week. Very good message. It was a I can't say what he said, but it was a complimentary message. Sure. So yeah, no, he's really a nice guy. That's just he loves his work. Ngimfica nase studio
ngiyayizwa kwenza mangivule into grand yazi ngiyabuka la into yazi konke ngipho ubone ukuthi okay lo mchida is intrigued kulento because nawe iphila njengami so nathi siyabonga kakhulu bafethu though this is the platform le ayikho Wendy House umhlaba wonke ungahamba blind njengale Listen to you. ngiyakhiwa la Listen to you. ayikho Wendy House ejule njengami I've got two questions in Shil. Uthevusi Letswalo Academy, Broadcasting Academy. Sure. Number 5. Baphi about 4. I do know ukuthi one of them is in Joburg. Okay. Uyasebenza and then the other one is doing a community. Ukuthi abaningi sengabakhohle. Also into eyenzeka lapho ukuthi sasiba u5 but kwakhona abanye uthola mhlambe bazo rewriter. So kwesinye isikhathi ayicina le anti confuse yabo. Sure. But kunomjida ami ngangifunda naye kuthiwa uLinda. I want to mention him specifically lo mjida because ngangazi ukuthi uyiphoyisa lo mjida. But for 20 radio. Yabo. Ngithiwa ulisuku ngene emotweni yakhe ngisahlala eBria uthi I know after class I'll drop you off. Mengithi ngiyangena ibo kunelokhuzanya amaphoyisa. Athi no mfethu ngiyiphoyisa. Ela ngempela I've been in the force for quite some time but iradio futhi ngiyayithanda. So I think abantu abaningi bayifundela ukuthi okay ngiyayithanda impela but in the meantime indlami ngeke izikhokhele. So ngalesikhathi ngisazama kube khona engikwenzayo so that ngizokwazi ukuthi ngirent ngithini until kuze kuvuleke ithuba lokuthi ngingene. So abaningi babo they are working. Okay. Yeah. No, I was just trying to see ukuthi khona indlabo munye osewumsakazi elsewhere but I just know uNkulimbatha as well but abantu abaningi abaphuma from ELBA bayatholakala kwiGagasi. Kulimbatha is one of them. I was shocked ngitshela now. Really? I'm also a product of LBA. Wow. So bakhona. Yeah. So big up to Mr. Letswalo. Big up to sir. Yeah, bro. We followed him. He used to do a great show on Metro FM 12 to 3. Sure. I think that was for me the highlight ka Vusi Letswalo. Did you get to listen to that show? You were too young maybe. We dlala ama demo akhe all the time before sirecorda wethu. Okay. He wanted to have the thing. Now listen to this. Yeah. Sweet sounds. I was with my friend Jack the other day. I'm like, Jack, what are you doing, man? Eh? Then mo ilalela uyasho here. Which level is this one? Yabo? But asho ukuthi ke this is my level. Eyakho siphokuhle ithini. Yeah. Now into engishaya kakhulu ke mina ke angikhuluma kuyona kakhulu ukuthi ungafuni ukuba ne voice le radio. There is no such thing as a radio voice. Yeah. Because manje ngikhuluma kanje sengene nganginento ukuthi mangene it's Gagasi FM the sound of KZN. Siphokuhle lithule lo Madlanduna and right now we're going to be crossing over to Umbele who's on the other side. And Mbele is kept on wathi hayi akuwena lo. Yeah. So waqala wahamba ngokuthi ubani uzoya kude nalento. Yeah. But njengokuyakha kwakho wazi kahle ukuthi awuyakho ngokweqiniso you won't get far. So that's what he taught me. Wow. Just do this because asikuphikisa ukuthi unalo uthando. Yeah. But ungayifake ke manje just because usujaha ukuthi uphumele lezincenge. Yeah. Because lelo voice kuyohlala kuyela siphokuhle luthula. Akekho uyophinda benalo futhi. Just like how ivoice la Vusi Letswalo elakhe yedwa. Just like now you were, usikhombisa ukuthi uVusi Letswalo beyenza kanjani. One enye ama gift akho is acting. I recently watched a movie that was screened KwaZulu-Natal African Film Festival, the opening night. Sure. You were part of the actors there who were acting. Just remind me the name of the movie? Amathambo. Yeah, it was on the opening night. Yeah, Amathambo. Yes. So tell us about your acting career. What I love about you are a complete package when it comes to being an entertainer, content creator. Acting yaqala ngokulinganisela abantu alokwana la. Oh njobo kade wenza. Yaqala kanjalo nje. Mhlawumbe nontobe kuhleza umlinganisela. Asazi. Usaba ngobula. Asazi. Ngabona nasekhaya ukuthi emcimbini uanti khona uanti wami obuye athi kancane so ke uyasho ukuthi le wena lenganyakho ingazonela ngoba mayisiqalile sisi izoleke isilinganiso sikhuluma kanjani ayisuka la angifuna lutho nje yabo so umlingisela ethi ngomlingisela kancane ngazibamba ukuthi no nala ikhona into ekhona
And then again, I think I cracked out of my acting show grade 7 when we had to write a script esincane about into ethandile unyaka wonke lo esiphuma lo nyaka lo njengoba siuqeda. Then mina ke ngabhala ke ngelokhuzana ngabhala ngomunye uthisha wami owayenemoto engangiyithanda ukuthi wesichomela kanjani ngemoto yakhe. Then you have to act it out. Ukuthi ke uma echomela ethi check out my eagle rims. Look at this. Kuthiwa yenze kanjalo. Then umemo wengifundisa art and culture at that time was Terry Madlala wathi kumina no man ofanele uma wathi are you aware ukuthi Siphokuhle can act? This is the third time enza into kanje. Siyathuka nathi because sibone ngathi yena is not aware. Laqala lapho ngolothando lwe-acting ngaloke ngihamba naye acting ubambo lwami was when ngaqala khona ukurealize ukuthi ke okay manje ke we getting somewhere because ubambo lwami especially part 3 ngangwazi wonke from A up to Z. Yeah, big shout out to Menzi Ngubane, rest in power to the king. Ngangimlinganisela from igama lokuqala alikhulumayo to the very end. Lapha thoko yabona into sadle mntana sekhaya into sazi ukuthi wena fanele uzazi ukuthi uDavid akuyena umuntu ongaphila naye. So ekhaba ibaxaye ukuthi why uSiphokuhle njalo mebuke into agcine futhi eyilinganisele. Yena uma washo ukuthi uSiphokuhle mewaqalwa linganisele into usenothando lwayo. So iacting yaqala kanjalo ke and then I begged I role yami yokuqala on Uzalo as uSibongiseni ngana Captain Mondle Mdlalosi. 2 days after ngiyekile call center. Wow. Yeah. That's when I was casted as uSibongiseni. So you left the call center on your own? I left the call center and then mangifonela ngakusasa bangincenga ukuthi angibuye. Ngathi mina okay sure ngafika. Mangifika ekseni ngo8 ngingakafika imuntu. Ngaphinde ngathola futhi call from inumber 031. Madlanduni uGrand ngiright ungakwazi ukufika eNewlands kukhona neNewlands. Kwathi wasifozela ikhanda lakho cela uliveze. Nathi. Njengoba ngingaguni. Yabo. Ngaliveza kwathi sure unayo intshebe nginayo uzokwazi ukuyigunda. I realized ukuthi hayi man these people are onto something. Kwathi okay sure awuzodlala irole ethile la sikhonto sifuna ukuyibona. But ngesikhathi ngiqeda ukwenza le audition ngayeka same time call center. Wow. Your calling was calling you. No, definitely. Because 1 month later ngangenela futhi nawe Gagas. Wow. So 2 consecutive times lento yenzeka ukuthi mangiyeka into because after call center uzala ngazi ukuthi angeke ngishuthe njalo so ngangifuna ukuyongena kwenye call center. Ngabona iRising Star ngaphinde ngayiyeka kule call center lengangisengiqala kuyona itraining. Ngayiyeka ngathi no I want to focus on this. Whether it works or not but it's fine. It's short term alone is more than enough. Wow. So how does it feel to ukuphila calling yakho, if I may ask umbuzo wami kanjalo, because many people you'd be surprised if you speak to people. Many people are miserable where they are. Too much. Because they've not followed what they are called to do. Okokuqala uphila stress free. You know? Umsindo womhlaba awukaffect kakhulu because lento yenzayo ikugonile. Yabo. Kunomunye ubaba owake wathi kubhlungu ukushawa into kufanele igone. Kufanele ukuthi kubhlungu ukushawa umuntu okufanele agone. So uma ulinyazwa uma uzokhala ukhalela ukuthi ekseni ngiye ngibuke abanye abantu engiphila nabo bayabikela mekufanele bavuke. It goes to show ukuthi leyo nto leyo akulona ubizo lwakho. Awukwazi ukuthi ungakhala ngo7 uzophuma u7 ntambama wena ngo7 uvuka usuyakhala usuyabikela yabona into emsebenzini ayithandi awenzi into oyithandayo. But then again it's fear. So I think abantu mebengafunda ukunderstand ukuthi it takes years. Khona abantu nalamhlanje abaneminyaka e50 abasayenza lento but akaze kubakhanyele but because baphila within land umphefumulo wabo is well nourished awukwazi ukubaphazamisa. Noma ngathiwa umbuke emgaqweni uthi but ayinamali lento yena uyazi ukuthi imenzelani. Uyabo imlethela umnotho wempilo ukuthi imali akungaqale kufike yona qala ube right empilweni because uma wekho right enyameni ayikho into ongayenza emhlabeni uphila stress free. You don't worry about anything. Izinto zomhlaba ekuthiwa ziyajika wena umile nje kulento ulokhu uhamba nayo. And into engiyithanda ngento ophila ngayo ukuthi iyakuchallenge as umuntu because nawe phela fanele uyikhulise angithi angabi yona ekhulisa wena as umuntu nawe kufanele uyikhulise. So ngokomqondo ubulo umuntu nje ukuthi manje namhlanje
ngenze u1 no2 walento ngenzani kusasa if ukwazi ukucabanga ngaleyo ndlela awukho umnotho odlula leyo wempilo. Yeah. But also, what is a blessing, according to me, when I listen to you speak, you've got good support from your mom. Cool. Yeah, but because some young people also, what challenges them is that I'm a parents wabo, I understand sure. If you are called to be in entertainment, you know, so they just don't understand. They think, you know, yet there are so many people who are in the entertainment industry. But they just feel like into yokudlala. Ngicela ukulithatha lethuba. Thank you so much for Ntokozo for that one. Ngicela ukulithatha lethuba and just speak to abazali kakhulukazi. Even my mother didn't understand what was happening with my life. I was all over the place. It's radio here, it's music here, it's acting here. So yena into ayazi ukuthi I gave birth to this artistic human being. But inkinga manje uyahluleka lezi zinto ukuyihlukanisa. And into engishaya ukuthi ngangizenza zonke at the same time bese ngiya give up. Then sengiqala into entsha. So naye ngangafuna ukuthi I understand, but at least azame ukunderstand, because ngeke vele aza understand ukuthi why would she spend imali engako ukuthi ngiye esikoleni esibiza kangaka ngiyofundela into engingayenza without even studying for it. But mina ngamqala umzali ngokuthi yazini kulungile ngoba ngizalwa uthisha ake ngeke ngiya theory mhlawumbe uzo understand ngconywana mangizoyiqala emabhukwini. So that mase ngiqede ngamabhuku akhe sengenza into yami angalo mina after school akazaza phinda ngihluphe. After matric nje wathi hayi usuzozibona ke manje mina kodwa ngizokusupporta because at least you did this for me and you did this for yourself as well. Ukuthi no matter how much money we spend on you siyadinga manje ukuthi siyibone lento yaphambili. So abazali abaningi banayo ukuthi funda enza lokho wenze lokho but italent lakho akuba ukuthi into owela kuyona noma uyenza during your spare time. It's not about spare time. Into yenza impilo yakho yonke. So once we get rid of leyo term at spare time akubi into akubi hobby ukuthi be an actor, be an actress. Usumlimazela umntwana lapha. And abantwana abaningi bayangidm aside basho ukuthi I have a problem with umzali. How do I go about ukuthi ngikhulume naye ngimenza understand ukuthi this is what I want to do. And kune program engizoyiqala this year ekuthiwa kufanele sisenzele which is a program based on ukuthi I'm going to be visiting zonke ingane eziqhamuka from disadvantaged families ezama impilo ngendlela nami ngangizama ngayo. But ngifuna laba abastrugglisha kakhulu with abazali abangenayo i support structure. Umzali uthola mhlawumbe uyayizwa lento but akayizwa akayifunda yambe khona ngoba uthola ukuthi lapho ke aqala khona umuntu asethi yazini ake ngwelela kuyidakamizwa ke manje. This is where I'm gonna get closer. Yabo ake ngiqale manje ngigxile kakhulu la kuyintambo zika Faro because ekhaya vele abangizwa. Iyona ke into esengiyibonile leyo ukuthi yabashaya abantu abaningi ngoba uma umfica intoxicated umuzwa nangendlela akhuluma ngako ukuthi lo muntu ulimene. Abathi mina nginandaba avele ekhaya bethi yabo bethi hayi time alizo oledalizwa lento. But nathi siyahlupha because asifuni ukubahlalisa phansi ba understand this. So lento lekufanele kuba abadlali ababili abaxhawula nayo ukuze ikwazi ukuthi iye phambili. But abazali abazidedeli ngane zenza into eziyenza iyaphilisa lento. Namhlanje nginje wow ngilo muntu nguyena. It's because umzali sagejana waze wathi awuthi ngimiyeka ayenze lento, but this is where I am today. Khona umzalo lalele njengamanje siphokuhle uyakuzwa kodwa uthe iyami ingane kumele ibe ayibe nesicucu uqala awuhamba uyoba ummeli then usunga actor or hamba uyoba unurse then usungacula ngoba siyababona abaculi abastrugglishayo siyababona ama actor ashonayo engana lutho. So lo mzali uthini kuyena because uthi mina eyami ingane le yami ngifuna ukuthi ibe na something to fall back on should izinto engahlangani ekutheni. Sure, but iyahlupha le nto because emhlabeni nami ngikhule ngizwa kuthiwa abantu asibabuki ngento abayiyona but sibabuka ngento esiyiyona thina. Kuyenza kwesinye isikhathi uthola ukuthi umzali uyena wayenephupho lokuba ummeli kwangenzeka. But manje leyo nto leyo usefuna manje ukuthi iwele kubani iwele kwingane. But umbuzo obaluleke kakhulu ke manje ke ekufanele uzibuze wena uzumzali ingane iyafuna ukuba ummeli noma wena ofuna ukuba ummeli.
because the certificate angaba naso uma sengasayena kumele sesihlele ekhaya siqhubeka nento eyenzayo ubani uchithile isikhathi sakhe lapho so njoba ngisho ukuthi inkinga mfethu ngiyangathanda ukuthi ngihlasela abazali kakhulu but ngempela sengathi singa understand at least sisami asincengane kancane so into engayisho mina ukuthi if uphila ngetalent ngoba ubizo uyabona ngeke uzumphikisa umuntu wethu obizelwe kwi radio ngeke uzumphikisa umuntu obizelwe emculweni ngeke umphikisa umuntu obizelwe kwi-instrument leyo nto leyo wazalwa vele efumbethe yona so you can't do anything uma uzomsusa from leyo nto ade ifumbethe uzomfumbathisa enye kulezi senye isandla usephethe izinto ezimbili izandla zakhe ke manje asisakwazi ukuthi zigoqane ndawonye abuyele nganeno ngakuyena uselimele kakhulu ke lapho. Sure. Yeah. But you know, we're approaching the end. Before siqala ukurecorda la, I will call it a promo. Sure. Ubu recorder with your phone. Yeah. Promo. And you said kule episode abantu ba uzophendula ukuthi ushadile unengane engaki. Ngiyacanga ukuthi lasigoqa khona. Isithembiso senzile wena without being asked a question. So yeah, talk to us about that part of your life. Ukhona umuntu? Yeah, ukhona umuntu. Okay. Yeah, ukhona umuntu. Ish. Ukhona umuntu mfethu ekhambeni kwesikhathi I don't wanna lie bazogcina bemazi. Okay. Yeah, bazogcina bemazi mfethu. Ukhona umuntu but also into engiyibonga kakhulu ukuthi angikaze ngibe uvanzi kakhulu. Sure. Yeah, angikaze ngibe uvanzi mfethu. When I started becoming famous, into engadecide ukuyenza, ngadecide ukunamathela kakhulu ebanganini. And abangani bami bonke engiphila nabo akekho engathi wenza into ehlukile kunale enyenzayo. So when siqala lento sagcina sithi yazeni bafethu ukuze singalimali ezintweni eziningi asihlale ndawonye sizigoqeza bafethu ukuthi sophila ndawonye. Sure. Iyona bro code yethu ke le. Siyakwazi ukuhlala fethi uthola ihleli isonto lonke zamajita. Akusilimazi in any form asinandaba. And mungasibuka futhi ngasho ukuthi laba abekho right because we do get those questions ukuthi wena kwahlala kuwena no MK nje. Akaze kwenzeke mhlawumbe ukuthi MK aye yabo akwenzeki mfethu akwenzeki and siyazi ukuthi why le nto siyenza because inkinga ezizana lento mengase kuthiwa siyaqala siyayenza siyazazi. So siyazibalekela kakhulu sinabazali futhi abanoshukela asifuni manje ukuthi ke khambe kuthiwa hayi umfana wakho lapha mhlawumbe sezintathu zonke zithi kwenzeka siphume endaweni ethile. Yeah. You've answered my next question because my next question was going to be how do you deal with being young, famous, handsome? Thank you. So definitely ingane ziyayiwela so wenze njani ukuthi hey anhlehle kancane. Nginento bethu ukuthi njalo mangizothatha isinqumo noma athi isinqumo esibhedayo because as abantu bethi kuyenzeka sambe siphambuka endleleni ngiyangicabanga bethi imvelaphi yami kokuqala nanokuthi what do I stand to lose ngesinqumo esisodwa ngasithatha. I've seen abantu abaningi yenzeka lento kubona bethu. I've seen it. Abanye ibashaya uthola ukuthi akekho ku-entertainment industry imshaya deciding. It's even worse for me because I'm in the public eye. Sure. But it does happen. Angifuni uqamba manga bethu ingakho ngithi social media ngikukhonzile because kwesinye isikhathi ukuthi uyangena uthi ngene ku-Instagram sekunamanutsi ongawazi ukuthi avumbuka phi. Vele wathola nje? Vele avumbuka nje fethu amanutsi. So when that happens fethu nawe ke as umuntu ufanele uzibuze ukuthi njengoba ke uswa kudinga nje ungathola ikudala indaba manje suwathola indaba azokwenzelani manje yabo. So engagcina no social media ngikukhonzile kakhulu due to izinto engiyitholayo even sometimes from married women yabona omama bethu bemizo bonahle ukuthi lo mama lo is a woman of Kai. That's it. Olympic. No, ngiyacabanga ukuthi I've bumped into some of them actually. You've bumped into? I've bumped into some of them. Some of them. Hey, amahloni masebe ngibona because nabo phela ngithi uma ungazongibone like face to face ku social media ubheke ithombe zami ungafunga ukuthi ngimude yabo yona medes uvela ufihle umfana ongaka aye nasesha ukuthi eish
Singamsendeli Sengamsendeli yabo. Manje aveze ubuso noma ungalokhu usenda. Aveze ubuso noma besobeni No, sometimes they do. Abanye bangazi basho no I saw you ngakuthanda abuya abhace ngengane inganyama bikuthanda ungakwazi unginika inamba yami ngifuna ungisize ngale zinto zokuapply ngifuna ukuyofundela lento yenzayo ngimnike inamba yami it's okay I don't mind. But inkinga manje yabona mengabona ukuthi if you once sesigejeni. Yeah. If you want see problem. If you want see problem. Aba just ngasayijabulela ngako V1s. Into esenda kufanele ngiyibone ngedwa futhi kanye mengaphuma kuyona ngisayibona. But you get used to it because lo muntu usuke wa selfish. Kanjani? Because kuyenzeka yabo let's say usendelileke yabo uthi view once uthuke uphume yini ethusayo ingqondo mayifuna ukubona futhi yabo it's not fair Usakwazi kabi yobona again. Yeah, no, it's a big problem kakhulu. But again nasekhaya bethu umuntu uyayalwa kakhulu, you know. I still have those one-on-one chats with the lady. Sure. Asho futhi ukuthi ayisiphokuhle manje usumdala uziphilela impilo yakho ngeke ngene yakho le ndabeni zakho, but ngiyayithanda lento ukuthi usangibona as umzali wakho, you know. One of our biggest fears was ukuthi inganyame kuyaduma izongikhohla. Sure. And unayi right ukucabanga leyo nto because nami sengiba busy mfethu isikhathi sefona ngibi naso kanti mhlambe at that time already lifuna ukukhuluma nami licheck impilo ifuna ngisayibambe. But uhlale sho kumina ethi mina please don't introduce anyone to me engengeze ngimthande and ozophazamisa lento osuyizame iminyaka yakhe emingaka. Last question from me. You've mentioned a number of times height yako. Yeah. What are the and I'm asking this question because I can relate. Yeah. I'm short too. What are the challenges of from your assessment of being a short guy at that? Okokuqala nje sicela abantu abasibhukayo masiyo DJ nibele lokhuzayo. Manje amateksena abuya bephezulu kakhulu. Eqala bethi ngathi ile ngifrustrated kakhulu because ngilimaza emsebenzini wami. Kwezinye indawo ngikwazi ukungena eThekwini. Uyabo. Khona nje indawo lapha eThekwini ngaba nenkinga khona inegama elifana nale radio station engisebenza kusona. Oh yeah. Oh, yeah. okay. So when I get there, eGagasini lapha point. Yeah. When I got there, leli bouncer mfethu. Angiluke mina ne bouncer ngoba umsebenzi walo ngiyawuhlonipha. But at lomjide iPID. Yeah. Mfethu. Bhuti wami. Mfethu. Inayi ID nayi iyazisolo nje. Hayi let's ID bhuti. Awumengala esayidini. Yabo. Abantu bangene mfethu and into ebhlungu ngalo nto ukuthi manje ngibonwa abantu who know me from TV, from radio. Hayi bosipho kuhlola uthule weGagas. Ade noma kuthiwa iGagas let's ID. Lapha ID angiyiphethe. So I had to go ngiye police station yokwenza affidavit. Ukuthi ngina le age le ngempela leminyaka nginayo because I think ngilahlile at that time. Then the following weekend saphinda nomngana same bouncer futhi la ngifuna ID. Bese ngalininga leli bouncer. Lathi usho ukuthi naleminyaka yabo. So yena oqala le ukuthi siyalimala endaweni ngomna futhi nginobuso bengani. Yabo but because also ke abantu abaningi banawo lento ukuthi bakucwase uthola mhlambe it's a compliment but also uyangi-insult. Kuyadansa lokho kufishane. Yabo. All those things why couldn't you say ukuthi uyadansa usiphokuhle luthuli? Why do you have to mention ukuthi uyadansa lokho kufishane? Because I know that I'm short. Yeah. Yabo lokho ngiyakwazi. And manje sekuyangijabulisa kakhulu because sengile brand engiyiyona. Yeah. Yabo. I think ilokho kuphela mfethu. Other than that angijoli nomuntu omude. Why? Hayi. Njengoba sisibekubuka nje la kwi-PRS manje usuyaba okambe kuthe ukhona umuntu no I withdraw. Mudana nginamfuthi naye. Okay. Yeah. All right, let's talk just one question from me about we said when we started the interview we said you are the future of radio. When you look at radio and you imagine the future of radio, what do you see radio becoming in the next 10 years, 15 years? Because it's a platform that you are on. Sure. So you surely want to be there for a long time because things are changing so fast. Yes, at some point I was so worried about this whole AI thing. I was really worried. I'm driving this one time and I'm hearing the conversation on Ifas Lane. Ukuthi manje sekuzoba khona this thing called AI radio. I'm like
Uzaqala ke inkinga ke. Uzokompyutha kanjani robot. So but la ngabona khona ukuthi radio will never die was ngesikhathi Gagas FM lenza i top 100 countdown and yavula abafana bomsindo. We were doing 2 to 4 no MK. Yeah. Ila ngabona khona ukuthi wherever you go umhlaba wonke jikelele on that day babeme kwi Gagas. Yeah. From the moment we walked in a studio khona abantu ababesebe khona phakathi kwi Gagas bezoshoota, you know. So them ucaca umuntu ozokutshela ukuthi yazi ngisuka eNewlands. Bengithi ngizonibona nje bafana bomsindo nginifisela inhlanhla ukuthi niyenze kahle lento. Uyayicabanga leyo. Sayibamba from there egcineni yazovalwa uLinda Sibiya no Cell Beyonce. Yeah. Kuze crasha nje ama system kuyatshengisa ukuthi iyaphila lento iyaphefumula. So in the next 10 years from now, I see radio as the new form of television because we are now telling stories on air noma ngathiwa awuziboni ngama visuals, but because the theater of the mind ikufaka kwi state sokuthi into uyibone. That's what I'm seeing mean. Ukuthi in the next 10 years kukhona okuzokwenzeka ukuthi ke iTV ne radio kugcina kwenzeka. iGagas FM seliqalile. If you do see amalokhuzane ethu ama promos esijwayele ukuyenza ama skits and everything ama reels, uyabona ukuthi abomanje sekhona into si-introduceayo ukuthi it's not just only radio presenters labantu lapha but bayakwazi futhi nokulingisa if they are pushing i-promo yento. Iyona into engiyithanda kakhulu lesa si-introduceile kwiGagas FM ukuthi this is how we push i-promo. If kuwukuthi leyo nto ayenzeke in the next 10 years ngizo retire. Wow. Thank you. Siphokuhle Thuli, what are your plans? We don't know ukuthi our plans abaphatha thini, but what are your plans for radio in future? In future, Near future that is. Near future. Okokuqala nje nginesifiso esikhulu kakhulu sokuba nama classes ami radio nami. Okay. Yeah, but I want to share iside lokuba visible as a brand before you become a radio presenter. So ama elements nami ngicanga ukuthi ngashoda kuona esikoleni kakhulu. Ngafuna broadcasting kuphela. Sure. So ithuba lele ngisafuna ukuba nalo ukuthi ngibe nama classes ami where I'm going to educate you based on your brand as a radio presenter but not as a radio host. So whatever it is leyenzeka behind the scenes ifuna siqale ngakho way before singakhuluma ngokusakaza kwakho. Wow. And then also uSiphokuhle has just set himself out as a DJ. Yeah. So this year abantu can definitely expect some music from me. Nice. Yeah, it's about time. I've been holding back, but yeah, khona i-studio sessions sizene sizokwenzeka nje nelinye artist elikhulu la eThekwini. Very nice. Very nice, man. Thank you. Sikuthola sikhatsini radio. 4 to 7 on Saturdays, 10 ebusuku until 1 eNtatha. Njalo ngama Fridays with MK Music. Abafana bomsindo amahluphe sitange weekend. Siphokuhle Thuli, please sign out for us, my guy. Sabonga kakhulu, thank you so much to Radio Podcast and Stuff. This one Silungis podcast radio and stuff. Yeah, podcast radio and stuff rather. Okay, and now we're signing out of the goodie bag. We are pulling out a goodie bye. Thank you. We wish you all the best. We love what you do. We appreciate you, my guy. We wish you all the best. We are huge fans of your work. Thank you so much. Sure.